Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda Mina lento yangidida phela ngazi umuntu oyinkingi lo muntu osechelwe ngenyongo. Mana ngudodisi. Mana mfethu. Yabona mina ngifuna lento uthi sakuthatha singabafana. Ukhumbule kahle. Isikhathi uthi idlala nje manje uthi sidazi siningoma sikho kufuneka nje manje sidusisane singabafana. Ngoba amaphutha siyawenza. Yabona mina ngikutshela. Unkosikazi womuntu ochelwe ngenyongo uyinkinga ngempela. Kuyiqala ukulala naye. Kuyiqala kuwe, kuyiqala even nasedalweni zakho uqobo kusuke kumangalelwa wena ezakubo ziyamangala kuhlangana idalwe yiningi ngoba nezakubo kwakhe lo siflo ziyasuka zomangala kini ziphinde futhi ezalathanda khona zizomangala kini khumbula umuntu meseganile ubhekwa amadlozi awu5 ngiyazi uzongi-understand ubhekwa zibonge eziwu5 uyabona umuntu meseganiwe ufike kube ukuthi idlozi lasekhaya uma wakhe elakubo kagogo wakubo kababa wakhe elakubo kagogo futhi wakubuka makhe ngifuna uyibuke lento nomehlo onganami bese kuba elasekhweni lakhe la athanda khona idlozi liyaqhubeka limbheke ngoba okubuke mangabe ngasebenzi umkhwenyana eseganile owesifazana uyakwazi ukuthi abuyele ekhaya uthi mama nobaba ngicela ngicaphunele ukudla nginenkingi umkhwenyana wami lapha nakasebenzi sithole kanzima siyahlupheka bese ikhehla lishone emsamo lifike lithi lengane le yaphuma la iyofuna umsebenzi ngiyaphuma la iyokwakha umuzi nina nifike futhi nibulela ngendlala lapha naniganselana kanti uma ke uthi nizoncisha umkhwenyana wakhe amathi uthathela umsebenzi yini lengane nincisha injabulo ngoba manje ayeneme kuma ngizocela ngicela iphele sona namhlanje ingaphindle lengane ibuye lapho ayipheli inyanga uma ngabe idlozi lapho lishaphu ngempela umkhwenyana engabuyiswanga wafonela kodwa kukhulunywe ekhweni la kusho ukuthi ubheka abantu abawu5 ngakho ke into efutshena wona umfazi womuntu uyahlonishwa akashela ngisho ngalahla kangakanani uma echelwe ngenyongo nalo okhishelwe inkomo ingodosi ngoba wena uthi yakudida lento ingodosi bafo ayilokothwa nawo ngoba umuntu meseqale kwaphuma inkomo ziyakhulunyelwa emsamo ngisho ngachelwa ngenyongo nawo unomnguzi ngoba amakhehla kubo ahleli kuyena ngalekathi ziphuma inkomo zami kuthiwa ziyakwabanzi kuthiwa ikhashela lapha zihamba namakhehla azi ukuthi ayobheka ubani njengamanje umakoti wethu wena uma usuhlangana naye empela umlutha ulala naye noma mhlawumbe umroba esekhishela inkomo engodosi na wasemangalelene athule ngale wena kahle kahle into yakho uyayibopha impilo yakho uyayibopha ngoba manje uyayiqalekisa lamakhehla kubo kwalomuntu lo asesambile straight amgada akubo kwalomuntu obelobola so wena ngalekathi uhlangana nonkosikazi womuntu oselotshelwe ngoba phela ngoba eselotshelwe ngeseqathi unkosikazi kodwa kusho ukuthi afaka inyongo so lento iyafana umuntu ochelwe ngenyongo nengodosi ngoba bonke banganywa amakhehla sekukhulunywe kwashiwo umuntu oright nongconywana umuntu okusuke ngakaphumi lutho kodwa usathiwa nje hayi ubani ungemuzekile basho njalo ngapha mathunga bathi ukuzeka ungeme ukhombe kwabani noma uthatha intombi yakwabani kodwa akalobuyi kodwa mase kuphuma inkomo sehla kulo muntu ngana kwethu ngoba abafowethu abaningi bavele bebona ngathi umsangalo kuyadlala ayikho inkomo ephumela ubala khumbula ngake ngayisho ngathi mina even nomuntu othola ukuthi uthatha inkomo yakubo uhambisa ekhweni ekubeni engayicanga intombi iphele kuyiqala liphinda phindiwe akufunakali ngoba ayikho inkomo okuthiwa iyahamba into engekho ayikho inkomo kumele iphume kini amakhehla uma ngabe ethule asazolifaka umangala ngaphela 15 years idlozi lithule lisime idlozi so mfethu umfazi womuntu nengodosi yomuntu uyahlonisha lo into kayithinta ngoba sesephumele inkomo uyifayile isiqalekisi yohlupheka uzufe noma mhlawumbe izingane zakho ngoba isikhathi esiningi thizo zabazazi ehlela kuphi kwabancane ingakho ke ingane ibona ihlupheka ngoba abazali bethu bafike ebona bezithi eziningi ukuthi walala nomuntu womuntu kodwa kuzobamba wena uhlangana because phela vesi ilokuzana zabazazi ehlele ingane mfethu umfazi womuntu uyahlonishwa ingodosi yomuntu uyahlonishwa umuntu oright umuntu osakhombile kuphela ongakathathwa kube ukuthi uyalotsholwa ayi danko ayike ngane zakwethu ngiyathemba uyazwela ispeech esikhulunywa hilensizwe ukuthi kuyicala ulala nomfazi womuntu lapha nochelwe ngenyongo okhishwele izinkomo kuyingozi kakhulu njengoba insizwa ke ichazela lapha nesidodisa nje kabanzi mayelana nezinto esizenzayo nje senze sibasha ke sithemba ukuthi ke uma nje ungabanjwanga lapha nasho ukuthi konke kuhamba kahle iyachaza ke lensizwa ukuthi ke idalo ziyabona lapha nokuthi khona okwenzakalayo ke lokho kuchaza ukuthi usifakele isinyama edalweni ngoba umuntu ke mangabe secela ngenyongo usika sebhekwe izidalo athuke lapha ngasa ukuthi angizukanda kakhulu mina kodwa ngizodedela wena ukuthi ushiwa kumbono comment section mhlawumbe ukuthi ke luthino lwakho vo mayelana nalolu daba olukhunyelwa lensizwa laphana ke evideo sisabalele inkundleni zokuxhumana abanye bencoma
abanye bephikisa laphana basho nokusho ukuthi no, akulona iqiniso okunye kwakho. Wena mhlawumbe kuthini okwakuphawula? Lesihlangane comment section sixoxe kabanzi lolu daba.